umhlalo waseNingizimu Afrika sakhona eMoses Mabhida Stadium kodwa njengamanje nje kubona nje abantu bedlula isandla sokunxele baphinde basedlula esandleni sokudla sho khona ukuthi ke iprogram ke yanamhlanje ke yomkhonto party ke ibe impumelelo akube khona azibanga khona ke izihibe esizibonile abantu bebe comply kamnandi kukuhle kakhulu umkhulumeli umholi weqembu lomkhonto party umnomzane Jacob Dlehlekisa Zuma ke usukumile naye wakhuluma nabantu bakhe khona la eMoses Mabhida Stadium nesekela mongameli lalo lapha iqembu lomkhonto party ke umnomzane John Mhlophe ke naye futhi ke bese sukuma kwakhuluma ke namalunga ke eqembu lomkhonto party ke ngicabanga ukuthi ke siphinde sabona futhi ukuthi iATM ke naye bikhona la ngaphakathi njengoba bekushiya ukuthi ke iATM ke izobikhona ke la eMoses Mabhida Stadium sibonile ngempela iATM ikhona ngaphakathi umnomzana upresident ke wayo lapha ke umnomzane Violethu Zungula ke ubese thinta ke izinto ezibalekile ke khona la ngaphakathi washo ukuthi ke kuyadingeka ukuthi ke abantu ke baseNingizimu Afrika ke babumbane ke uzokhumbula futhi ke namongameli ke weqembu lomkhonto party ke umnomzane Jacob Dlehlekisa Zuma ke naye bese shayela isipikili ke kulolo daba lokubumbana ke kwamaqembu ke abantu abamnyama washo ke ukuthi ke uyafisa ukuthi ngelinye lamalanga ke abantu abamnyama bonke eNingizimu Afrika ke uyafisa babumbane ngaphansi kweqembu lomkhonto party ke balivotele banikeze ithuba ke unyaka nje ube munye banikeze ithuba ke ukuthi ke lingene emandleni ukuze lizokwazi ke ukushintsha imithetho uzokhumbula ukuthi ke yona into ayikhampena ngayo ke futhi le mnomzane ke Jacob Dlehlekisa Zuma ke esakhampena waphinde ke waqinisekisa futhi ke kumalunga omkhonto party ukuthi ke akakapheli ukulwa lingakabuyi izwe wasesho ukuthi laba bafina ke izikhundla uyacela ukuthi ke bame kancane ke ukufuna izikhundla ke ngakho ke sikuphathele khona ke lana ke eMoses Mabhida Stadium ke kumba nokuthi ke abantu ke eNingizimu Afrika kumbe kamalungu omkhonto party ke abamukele kakhulu okwenzeke khona ke la eMoses Mabhida Stadium ngoba wonke umuntu ke ophuma lapha ke uncoma ke indlela aphatheke ngayo ke yilona ke iqembu lomkhonto party ke azikho igameko kumbe thina singasho ukuthi ke sizibonile noma mhlawumbe zikhona nje bezobikwa abanye abozindaba kodwa ke akukho thina ngathi ke ukuzigameko ezimbi ke esiyibonile ke sekufeziwe ke i1st anniversary leqembu lomkhonto party ke isiyenzekile njengoba shilo ukuthi ke sifuna ke ukuzwa njengamanje umuzwa wamalunga eqembu lomkhonto party ukuthi kona azizwa kanjani ke malana nalo ukuthi ke nenkulumo yawo lapha ke umnomzane Jacob Dlehlekisa Zuma njengamanje nginensizwa la emilethu zokwami ke efisa ukusho ukuthi ke izizwa kanjani ke ngosuku namhlanje asikubingelele mfethu usukamukela ngibingelele nami ngiphinde ngikwamukele nawe futhi mfethu ngicela usiphe igama nesibongo ngumfuka Xaba usabelo wakaXaba 195 Sabelo mfaka Xaba inkulumo kamongameli weqembu lomkhonto party umnomzana Jacob Zuma uyizwe injani ikuphi wena uthi uphume nawo kuyisinkwa ugoduka na kuyekhaya sizwile futhi sizwe kahle kuyikona mfethu ukuthi emhlabeni mongabona into eright awuthandwa uthandwa manje into errong amabhasi asabhojatshiwe angafinyelela amabhasi lafuna afinyelela emabhedi yezwa mfethu le mabhedi afuna bigcwele mpu kodwa ayigcwala ngokuthi abantu basalile bangafika la emabhedi kodwa la sinankinga la umkhonto sazosupport sohlele siusupport futhi umkhonto mhlawumbe akuthinta inkulumo kamongameli ukuthi uyizwe njani ikuphi ophume nawo kuyisinkwa uyabona umongameli into ayikhulumeli ibe engizwile mina engiyithandile uthi asibambaneni ngisho kuthiwa kwenzakalani kodwa sibambaneni singahlukani singadlala abantu vele banento zabo kodwa singadlala abantu asihlanganeni umkhonto wesizwe siyenza into esifuna ukuyenza ngoba kulwela abantu kahle kahle la kodwa abantu esibalwelayo basaphotashela into zabo inhloso zabo ikona ngikuzwile ke lokho mfowethu mhlawumbe awusathi usibeke utheni umuzwa kuwena ukubona ke amalunga ke eqembu leATM ehleli nani lapha yana ngaphakathi ke enkundleni Moses Mabhida Stadium uyabona mfowethu ngikutshele nje kahle kahle sonke sinto eyodwa sonke iATM yilo naloyo sonke silinto eyodwa ukuthi sihleli ngisho kube kuthiwa khona noma yipi iqembu ubumbalo elifunakalayo hayi ukuthi wena uyini ngoba ukuthi wena uyini akusebenzi kahle silwela into eyodwa sonke la silwela inkululeko into esiyifunayo ukuthi liqembu elikhona noma likho silwela inkululeko la
Kumuntu ozothi ekhaya nisho kanjani ukuthi nifuna ubumbano kodwa manje nithi amanye amaqembu awangene kunina. Uzobuza ukuthi nisho kanjani indaba amaqembu wonke angahlangani afuneke into ahlangane wonke amaqembu akhe iqembu elinye elisha elilodwa. Indaba nifuna amaqembu amanye abe ubumbano kodwa azongena ngaphasi komkhonto osizwe. Kungathini lapho? Uyabona mfowethu, kunalento ekuthiwa i-GNU. Angazi u-government of what. Leyo nto iqale manje ngoba sekhona MK. Ibiqala leyo nto. Ngoba iMK bekufanele vele iwine. Kwase kwathiwa yazini akuhlanganwe. Awukwazi ukuthi umuntu omnyama ukuhlangana nomlungu, umlungu wade isipolitikela siye kaBantete. Usuzohlangana nomlungu manje. Kahle lento ukuthi vele ivimbi MK ukuthi MK ingaphathi. Asijikele ngapha esandleni sami sokudla. Usisi sondela mntakama. Sondela mntakama. Sifuna ukuzwa umuzwa wakho ngosuku lwanamhlanje. Umuzwa wami ngosuku lwanamhlanje ave ngijabule kakhulu ukuthi nje iMK iphume ngobuningi bayo yazogcwala iMoses Mabhida ngenxa nje kaZuma eyedwa nje umsholozi. Ngijabule kakhulu shame ave siqhina ngomsholozi. Siyayiqhenya kakhulu ngomsholozi asinankinga ndawo. Siyadinga ukuthi umsholozi aphinde futhi angene eParliament nje bengamfuni nje sifuna bemfuni. Ngenkani by force siyangena eParliament. Loyo ke umuzwa wamalunga eqembu lomkhonto osizwe phansi ekhombisa ukuthi ke alijabulele kakhulu ke usuku lwanamhlanje lapho khona ke umongameli weqembu lomkhonto osizwe phansi ke kade ke ezodlulisa ke amazwi enkuthazo eqenjini lakhe eliqeda unyaka namhlanje ke la menyezelo.